Manje ke angazi ke mfana wami ukuthi uma ungathi angiqhubeke ngaqhubeka ngize ngifike phi ngingafike ekuthenini ushembeke ngimbone bekhuluma ngaye ke mina ngangingayazi inkolo nje mina ngangingakholwa kodwa kuphela ngangingahluphi ngangingaphuzi futhi utshwala ungabhemi futhi ugwayi ubaba wangitshela ukuthi ugwayi ngawubhemi notshwala ngabhemi wangithatha wangiyalela esilotheni ngasazi isilothe indawo ukuthi sesilotheni ila kubaswa khona lapha eziko bese kuthatha umlotha uyothelwa ndawonye lapha esangweni wasifica ke sibathathu sibhema sifunda kodwa sasibhema ilongo lembongolo wese sifica khona ke wavela wasicela ugwayi wathi nathi asimbhemise sase simaka weseza kuthina wafika sibamba ngesandla sibathathu wakuyimina nomfowethu wakababo phakathi nowakangubani wasidonsa ke wafika esilotheni wama wabheka ngasekhaya wese siyala esethi ngawubhema ugwayi ububi bukagwayi lobo ngaphuza utshwala ububi bawutshale lobo wasiyala wese sidedela lapho sasukela sesisukela akekho wabhema kuthina umfowethu wathi uyawuzama uyawufunda wehluleka mina ngizange nguzame nje ngagcina ngalelo lonke lembongolo angiphindanga ngabuyela utshwala ngabukhotha ngolimi ngizwa bethi biyashisa ngithi kwakuyisiminofu mangaphosisa ngathi ngizwa bethi biyashisa ngifuna ukuzwa bungishisa angizange ngizwe bungishisa ngezwe nje bimincizela la engazi ukuthi ba amafushane ngabuthimisa futhi ngizange ngibugwini kahlehle utshwala buzange bungene kumina wasifundisa kanjalo kubaba sesizothola ke ubuNazaretha angikholwa ke nje ke kodwa angihluphi kodwa ngikholwa futhi amakholwa ngangawafuni ngoba inkulumo ababeyikhuluma hayi amaNazaretha ngangawaze ngekho nje emehlweni nami ngakaze ngiwabona amakholwa lawa oPawula noMateyu ngangabafuni ngoba ngangizwe inkulumo abayikhulumayo ukuthi ayinanzuzo kumina kusho ukuthi ke kuthe makwenza ngoba ngikhula ke ngila etimeleni sithola lenkonzo kwase kufika ukuthi hayi engazi ukuthi lokukholwa kunganomthelela makungangena emzimbeni wami sazizwa ke imangaliso abazishoyo kwaze kwabe kufika la sicela khona nathi kushembe ngahamba ngocela ngithiwe segibisila noma weseJudiya ngacela kushembe ngingakakholwa ngacela imoto ngacela ikhumbi nge10 ngacela ikhumbi ngesihlanu wayesethi yayisithi inyanga yezulu inkosi kubusisa uzoyithola ngithe sengihambile ngathi ngikhona nje kodwa ngoba ngangilayisha amakholwa uma kuthiwa ngacela ikhumbi ngizoyicela ikhumbi kanjani ngoba nginayo imali ngangino 800 ebank ngizocela ikhumbi ngiyithole kanjani ngoba ngino 800 ngase ngiphindela ngocela iveni ngafika ngaphosa isihlanu ngathi ngicela iveni waphinda futhi wathi inkosi ngibusise why kulungileke bathi ngizoyithola ke ngoba njengoba esho nje ngizoyithola 800 kusemali enkulu 800 hayi imali enkulu hayi nini 88 hayi kwase kudlulile 88 kwase kula ko9 engathi kwaku90 ngiyicela ikhumbi ngicela ikhumbi ebesifika ngolwesine kube isonto ngicelo ngisombuluko lwesibili lwesithathu lesine ngolesine ifike ngephupho kufike ikhumbi engishayela emsebenzini isikwele esiblue sifike silethwe indoda emsebenzini la kupaka egalaji la kupaka khona izimoto zasemsebenzini engisishayelayo lesikwele sifike silethwe indoda efaka isudu ezimpangele ifike le ndoda inginikeza ukhiye ngingaphandle ibisithi nansi imoto yakho kade ngicela ngesonto nansi imoto yakho bese ngingena kule khumbi ngithi mangingena kule khumbi ngifice kukhona ukhiye bese ngiqalaze ngemuva ngingakayidumisi ngiqalaze ngemuva ngithi hawu mina ngicela ikhumbi angicelanga ipanel van ngithola ukuthi le khumbi ipanel van kodwa mangingena ngaphakathi ngifice ihlalo kukhona umkamfowethu la ngemuva bese ngishaya ukhiye ngilethe ngishaya ukhiye bese ngiphapha nansi le moto isifika ngizoyithola kanjani le moto sidlula isikhashana sithi mazidlula isikhashana esingasho ukuthi ngiyiphuphile le moto ebese kuthiwe emsebenzini kudayiswa le khumbi engiyiphuphile bethi ayithengwe yimina anginayo imali ngino 800 bethi ayithengwe yimina angihambe ngotsheleka imali ebank
ngithi ngiyalitsheleka ibhenki ngithi ngiyitsheleka imali ebhenki ngehluleke ngingabi naye amalungiselelo ngingabi nayo imvumo yokuthi ngitsheleke imali le khumbi bese bethi angoyidayisa no angiyise ka Toyota uToyota iyoyisha imali ukuthi malini no Datsun ngiyise ka Toyota ngiyikhumula iplug mayisise sise sangweni nje ngiyikhumula iplug ka Datsun khona izothi phu ikhombisa ukuthi iyafa khona izosha imali ephansi ngihambisa kahle ngifike esangweni khona mase ngehla bese ngathi khona ngikulungisa bese ngibhoncula iplug mase efika lo mlungu ozoyitesta ayintshi no 4 years emsebenzini mefika lo mlungu ozoyitesta efike edume seshaya ukey ivele nje xaxa ethi umlungu engine isibhakala evele 18000 anginawo lo 18000 ngizama ukutsheleka ngingawutholi lo 18000 iphuma imoto yasemsebenzini ngo 18000 iyintsha ino 4 years ishayelwa yimina ngedwa ngishayela ngomnono cha ngakwazi ukuyithenga 18000 anginawo lo 18000 mina ngino 800 bese kusuka kuvele kugingqike ikhumbi naye yathengwa khona la ekhaya eblue futhi kodwa eyiSuper 10 igingqike kumnikazi wayo owayithenga la ekhaya igingqike enquthu lo owayithenga la ekhaya ebese vele engiphe lekhumbi ethi hamba uyilande laphezweni lakithi yakamkhize lensizwa hamba uyilande laphezweni lakithi lekhumbi igingqikile ngayidonsa ngayifaka egalaji hamba uyidonsa ukhandele wena angisayifuni ngoba ngiyibona ukuthi ifuna ukungibulala ngikhiphe lo 800 ngiqasha i-breakdown ithi ingifuna u800 lo 800 wasebhenki ngithathe wona ngothenga ngolanda lekhumbi enquthu ngithathe ngiyifakela kumngeni road beyikhande ngibe nekhumbi lekhumbi engayicelayo angikhipha ngalutho kuyona ngakhipha u800 engayidonsa ngawo lapha kuphela umnikazi wayo wanginika lo bhukisi esenquthu wathi yakho le moto ikhumbi lesquare kwakuyiSuper 10 iyaphila ngane moto ngingazange ngikhokhe lutho ngokuyicela nje iveni ingcono iveni ngagcina ngiyitholileke yona ngayithenga ke yona kodwa sengiyithenga ngayo imali kaSuper 10 ubaba umfundisi wayifake emgaqweni yangena emgwaqweni kuphela ukuthi ke yayingena emgwaqweni wangakithi ke imigwaqo yegravel yasebenza nje ka yangithengela inkomo nginazo nje zathengwa yiyona mhlawumbe inkomo zingabi mhlawumbe manje kunzima ke mfana wami ngoba i-cash card ilokhuzana i-cash card ilokhuzana inkomo ngeke ngikubuze nje ukuthi i-cash card imalini manje nenkomo ke ngikwazi ukutshela ukuthi zingaki kodwa zona zikhonyana ngoba sengilobolile umfana ngimlobolelile nami ngabalobola abafazi abathathu ngiyadayisa nje mawuthi angidayise inkomo imbuzi konke kukhona nezimvu kukhona kodwa akushiwo ukuthi ngingaki ngoba phela i-cash card